Ngiyawabingelela amaNtungwa, ngiyababingelela abenkosi, ngiyababingelela abakaMzilikazi kaMashobana, nina bakaMbulazi, nina bakaMawele omhle kakhulu enhla nasezansi, nina bensingo yashaya uphawu kwezikaziwa ngendaba ngoba lishaye kunyamazana ingwane, nina bakaMachopha amhlophe enhlamba amasoko yadiyela ngokunyalwa zinyandezulu zamambulazi, nina benkunzi yakithi usobovule yamjulu kuqaya mgibe usigoba kumashoshoni, nina benjumbane yadluselwa lenxwala yabhasela ngabasondezeli kwantaba zinduna, nina bakankomo zabentungwa zaklaba emfundeni yamahlokohloko kumbambelele zakhethelwa zinyathi kwasoshangane zayishaya phansi imbedulo emagoqo, zayishaya phansi imbenambene emagudu, nina beqhawe, nina bakaMzilikazi kaMashobana owayihlaba zema ngomgobo kwaqoqi, wadlilo wadla inkelenkele wabhodlela kwezikamyebe zabonakala ngodaka emaseleni ukuthi ziyiwelile imbembesi zibange enyathi, nina besinambathi saxapha senyele emanyandane, nina benqine ekhaphazo imbuzi samahlanga edlinza yambhatama engaqhathile uhanesi kubesuthu, nina beyiqala iziyephu kudlungwane enhla nasezansi nibekelelwa ngumntungwa. Ngethemba nisaphila bakwethu, ngukholo ngwakwaKhumalo kwikholo Khumalo TV, intungwa lasenhla kwasoKhumalo bakwethu. Ngethemba bonke abenkosi basaphila. Lona osesithombeni bakwethu uNdlunkulu uNyamazana, uNyamazana owabeke ngomunye ke wondlunkulu benkosi ke uMzilikazi. uNdlunkulu uNyamazana ke wazala ke umntwana ke uNyanda, uNyanda ke okwaqanjwa ngaye esinye seyikole lapha ke edolobheni lakwaBulawayo, esinye seyikole zamabanga ke aphakeme, nina beqhawe, nina bezulu eliphezulu, nina benkosi. uNyamazana ke wayekade ke efike ke kuleya ndawo ke ekanye ke noZwangendaba. uZwangendaba wayesuke ke kwaZulu ebalekela ke ulaka lwesilo ke uShaka, ilembe leqamanye amalembe ngokukhalipha. Uklebe ngimbono kwehla kweyikaMancengeza kodwa kweyikaPhungashe wanyamalala. Inkomo yakhala emthonjaneni izwe zonke zizwile ukulila. Ugawu bazawuluma bazawuphimisa bakhumbula amagawu abebisi. uZulu lizayokhwezana abantwana ngabadala bodwa bayobalekela. Utekula abafazi bakaNomgabhi betekula behlezi emlovini bethi uShaka kayikubusa kayikuba nkosi, kanti yilapha yokunethezeka khona nina beqhawe. uNyamazana ke wafika ke kuleya ndawo kuleliyazwe okwakade kuyelabanyayi ngaphambilini, okwahamba kwahamba kwagcina ke sekuyela kwaMthwakazi nina beqhawe. Selidliwe ke inkosi ke uMzilikazi eyayisuke ke nayo kwaZulu nina beqhawe. Ngenkathi ke inkosi ke uMzilikazi ifika ke kuleya ndawo yafica ke uZwangendaba ke sehambile ke wamshiya ke uNyamazana. Yafika ke uNyamazana ke yamenza ke omunye wondlunkulu bayo. Kuthiwa kwakuwusibindigidi lentombi endala lena ke bakwethu. Kuthiwa yayinhle futhi eyinsukwini zayo ngenkathi ke isakhula yayinhle kakhulu bakwethu. Kuthiwa yayimise ke okomnyovu, kwakuphuma langasikothe ke wentokazi nina beqhawe. Ngicabanga ukuthi ingakho ke inkosi yakithi ke uMawela ingakho ke yadonseka nina beqhawe, nina bembube, ingakho ke yakhangeka nina bembube, ngoba kuthiwa wayemuhle ke, yayinhle ke lentombi endala ke lena ukuthiwa ke uNyamazana. Wagcina ke egane ke inkosi ke uMzilikazi nina beqhawe. uZwangendaba yena ke uNyamazana noZwangendaba babekade behlangane ke ngenkathi ke uZwangendaba ehlaseleke eminye ke yemizi ke yenkosi ke uSobhuza, wathumba ke ingxenyana ke yabantu benkosi ke uSobhuza. Kuleyo ngxenyana kwawukade ke kukhona ke noNyamazana. uNyamazana lona kuthiwa ke wayewusibindigidi, waye phakela ke yena ke impi mathupha, ayiphaka impela ayodla ke inkomo ke kubafo nina beqhawe, nina benkosi. Ake ngimeke lapho, ngethemba bayaphila, ngethemba bayaphila enhla nasezansi bonke abenkosi, oMashobana, oMzilikazi, oMntungwa, ngethemba bonke basaphila nina beqhawe. Inkanyambi emakhanta khanta, inkanyambi emahluli yakokalanga, ekhatshwe ngizimangile, yakhatshwa ngezindele ezimaqukuvana, isiqungu esimabanga amade, uMzilikazi ongamzila wegazi, iwudlu elizile izimbube, laphukela izimbube, inyanga engalilanga, lona lingumtshingo bethwa zinyoni, ethe ukugcwala kwesikabhadakazi, yasinelwa zinkanyezi zezulu, isinelwe inkwenkwezi nesandulela, kwalilizela isilimela nesicelankobe, wayibamba wasiphakla siji ngosofipha, inhloko yehlukana nesixhante ekuqobokeni, isinambathi sixabhe esenyele emanyandane, hlokoza sanyanta mfoka Mashobana, ihubele lewuso ibululwane, lewuso sikhwebeze siziba, inhlekwane ekudla kubili kuhle kwenhlenhla, ukuphuma nokungena kuhle kwesaha, indlondlela edluhle engaduna, indlondlela edluhle engadlondlo kamazazela, wayihlaba zema ngomgubo kwagqoqi, iqalizi yephukudlungwane, udondulo lumashobo mbelebele, Inqine ekhaphazwe imbusi amahlanga edliza yambhadame engaqhathile uhanesi kubesuthu wenoluju sothamkhanya kweyimangelengele funela nganeno thambo likazikodi usinhlanhlathe ekhafula lo njengembabala inkunzi yenyathi etshisa iguqile kwamaqhwakaza usibopha sishomo singumquba kubo kwasokhumalo ngumntu ngomhle kakhulu odle izimfe ezimbili kwaphuma khambilinye othedla umntakamashobana omunye umuntu wabemyenga ngendaba owalukudla umlenze wakwabulawayo wathi ngumlenze wankomoni lowo ukhona umlenze wenkomo zakithi engome unyama yentini yakithi endinaneni abathe bayayipheka bakamalandele yagungubala kungayizolo nje igungubalele unodume ehleze zalwa ngumjukwana kunamhla nje igungubalele umphomboshe zalwa ngumjukwana isinindolo sinsizwa sembozile kwembuza amahlathi amnyama engome nkomo zengome zachusha ngentuba ekanti intuba yinqaba yembube zaye zayophunga iziziba zesikhwebezi ekanti ezisikhwebezi ngezikadonda weziziba ikhebezane lime ngenqaba kaBheje kwandindinqe lakhethelwa zimpisi indaba yenziwe ngunzeni kaSokhumalo wazingela ngasemoyeni esikhaleni sikaBhejane unakane lwamnamathele emhlane lwamnakashela lwaze lwayogqephuza ngophondo intubeni unkomo zabentungwa zenza inqaba zaqhibula inqaba ngezimpondo ngoba zavula ingome ngezimpondo zachitheka umwamba lalo woluphoko lwabentungwa walenela usiphekele esidulwini lo njengomuhlwa waliduba livele ikhanzi nesiyoco uqhabule shingili iziphethu zemifula lokhu umthwalo usobhokweni kwabemukayo esinye ngesomkhuze phansi kwengwibi esinye ngesemfolo zemnyama inketha amabala phansi kukamnyathi machopha amhlophe enhlamba amasoka uyadela ngokunyalwa zinyandezulu zamambulazi insingize bubule esikhaleni semikhonto insingize bubule esikhaleni sengonyama ngikusolile ukububula kwayo kwangathi ifelwe yizwe uzamcolo dico ngiyano wamadoda impalampala equmbule phakathi kwentaba ezimbili iqombole phakathi kwezungeni nententela walila uqhabula isiphethu semfolo zemhlophe waguqa ngolembe neloyi kubaqulusi obuloye luphongolo olumazi abomvu mntu ngohlazana lo njengencushana othe mayise esicongweni sontini okhahlamba aqhilika amaphondwane kaSiwela mkhuni intungela abanye beyeyeza mkhuni intungela abanye bethefuya owehla ngomzungulo womile abanye behla ngezilulu umkhondo uphinde sewuphinda ngenyembezi ngoba uphinde ngamaphande imikhonto wamudla sambane kwabakanyawo wamqumba phansi ezikhambeni wamudla umkotoko kumaphuthini wamqumba phansi eziqungeni wamudla isibindi kumaphuthini wamqumba phansi esidakeni ukhaliza bentungwa zacwalwa zakheza ithala kithi ekuphulumuleni kunini moklamoka inhloko zamadoda unogwaja umaqube egijima okhalweni usigoba nkophothini kuhle kwenyoni wadlilo iwadla inkelenkele uma bangamadi ingulule ehlanzi ayigabela ugamfi yagoqongana akade igabeni lakithi elimagabela amhlophe xhumeka wemfo kamkhaliphi womkhwahla ingoba amadlanga lenkungwini enkangala umehlo kaboni ngawo mashongwe isiyinga yinginqina kamabuyazi ihlambu walikhipha ngenqina yasemangwaneni zaphela ikwenetu matiwane kaMasumpa unhlikinhlikana wenhlinini yebhideli mathetha liqhobozela usigonelezwa kumantantisi. Nina beqhawe, nina benkosi, niphile nje.